wabangcwele 7 inkosi kusephambi kwabanye. Ngezwi lezulu
Amen. Isihloko salenkonzo sithi siphila ngezwi likaJehova. Siphila ngezwi likaJehova. Kuleli bandla lasekuphakameni umuntu nomuntu uba nesihlabelelo sakhe. Okuyaye ukuthi mhla ehambayo emhlabeni bese ehlatshelelwa sona. Isihlabelelo ke ekade sihlabelela isihlabelelo sami. Kusukela kudala ngisakhula ngasiqoka ngathi lesi isihlabelelo sami. Emva kwesikhathi ngabe sengiqamba ialbum yami yesibili ngathi izwi lezulu. Emva kwalokho ngabhala incwadi ngayinika isihloko esithi izwi lezulu. Ekufikeni wengilosi yasihlabelelisa lesi sihlabelelo. Yabe sithi sizoba libika lethu emsakazweni. Uma singena okhozini sizoshumayela. Ayigcinanga lapho ingilosi. Yabe sithi lapha kunebhasi elobhalwa ukuthi izwi lezulu esoshumayela ngalo. Leli bhasi enilibonayo libhalwe ukuthi izwi lezulu. Okuyisiprofeto senkosazana sakudala. Kungakabikho ngisho imotorhome. Ngakho ke uma sengihambile emhlabeni nongiphekezela ngalesi sihlabelelo. Namhla sengifika ezulwini. Ma uhambo lwami lube luhle. Abasezulwini bayongihlangabeza ngalesi sihlabelelo. Isikhathi esiningi sikhuluma ngezwi lezulu. Noma izwi likaNkulunkulu. Noma izwi likaJehova. Yini izwi lezulu? Ngezwi lezulu noma ngezwi likaNkulunkulu sisho umyalezo kaNkulunkulu kubantu. Kodwa futhi uma sikhuluma ngezwi lezulu sikhuluma ngoNkulunkulu uqobo lwakhe. Izwi likaNkulunkulu kungabuye kuchazwe noma yini ekukholwa okugxile kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Ingilosi yathi sokwakha umuzi. Lo muzi yawunika igama lithi kusephila ngezwi. Leli gama ngokuchaza kwengisho ukuthi ukubika izinsizi zabo. Esikhathini esiphambili kwafika lapha ekhaya umsomi nomkakhe bezobika ukugula nezinkinga ababebhekene nazo. Kodwa bafica kuvaliwe singekho. Uthi-ke umsomi base bephatheka kabi ekutheni ababange besangena lapha enqobo izitha. Kodwa kwathi ebusuku wabona sengena endlini ingilosi enamaphiko. Yabe isithi nginibonile nifika lapha enqobo izitha. Nifica ngekho umuntu. Nase niphindela emuva seniphatheke kabi. Uthi-ke umsomi yabe isithi ingilosi ningakhathazeki ngoba laba bantu ebeniya kubo bebengazukunisiza ngalutho. Zonke izinkinga zenu zithathwa yimi. Nithi ningena nje lapha esangweni ngibe sengazi zonke izinkinga zenu. Bese mina ngizihambisa kushaya. Kwase kuyacaca ukuthi le ngilosi bekungihlaleleni noma yona ingazange yasichaza. Nempela unkosazana wafika wamelapha umsomi ngoba umzimba wakhe wawugcwele izilonda. Njengoba sonke sazi ukuthi umsomi wasinda kanjani.
Engiqonde ukusho ukuthi lapha siphila ngezwi likaJehova kuphela. Akakho omunye umuntu okwazi kwelapha umuntu ngaphandle kwaNkulunkulu. Nakulo muzi ke iphila ngezwi. Lo muzi kaNkulunkulu uliJerusalem elisha lalapha eSouth Africa. Ngethemba ukuthi uma siuphathe kahle uyoba ileli yaJerusalem elabonwa ngumpostoli uJohane wesambulo. Lo muzi ufana nomuzi wasekuphakameni. Ingilosi iseyasho kaningi ukuthi sizoba nechibi elifana neBethesda eliyoqeda zonke izifo bephume kulo abantu sebephila. Ukusebentisweni ingilosi isisho kaningi ukuthi kufanele ukuthi leli chibi libe khona. Lapho umuntu mayengena khona egula ephume sephila njengoba kwakwenzeka echibini iBethesda emandulo. Zonke izinto ezazenzeka kwaIsrael zokwenzeka nalapha. Kodwa lokho kokwenzeka kuphela uma lo muzi siuphathe kahle singasenzi isono kuwo. Washo njalo ubaba ilanga nakumuzi wasekuphakameni. Kodwa ngeshwa asiuphathanga kahle. Ekugcineni inkosi ilanga yakhuluma kanje ngalomuzi wasekuphakameni. Lo muzi uNkulunkulu uzawushiya kube ngumhume wabaphangi nezindindwa neziphingi. Kuzosala abafile bethi bayaphila. Uzochitheka lo muzi. Kwasho ubaba ilanga ngomuzi wasekuphakameni. Amazwi lawa owawashoyo okugcina. Nempela wachitheka. Asazi-ke ukuthi abasele kuwo ngabanjani. Leli gama elithi phila ngezwi lichaza lokho-ke. Ukuthi yonke into lapha sizoyenza ngezwi kaJehova bese yenzeka. Ingilosi yake yathi kithi kumele sazi ukuthi ukuphila kwethu uvela kuNkulunkulu. Lezi zinto esiyaye sizinikwe zona njengamanzi namafutha zosisela enkolweni yethu ukuthi sikholwa izinto ezibambekayo. Ukuphila kwethu akukho emafutheni noma emanzini noma yini nje oyinikwayo, kodwa kwakheke phezulu kwezwi likaNkulunkulu. Namanje naka amafutha nje ewodwa angeke kuphilise, namanzi ewodwa angeke kuphilise, kodwa into ekuphilisayo izwi likaNkulunkulu. Kodwa kuseqinisweni awukwazi ukuvikelwa ikhandlela, kodwa uvikelwa nguNkulunkulu. Siphiliswa izwi lezulu. Esikhathini esiphambili sasisentabeni yasenhlangakazi. Kwakunenye inkosana engicabanga ukuthi yayingumshumayeli. Le nkosana yabe isingidayisela ibhangela eliyithusi. Ithi-ke le nkosana leli ibhangela uma ulifakile ngeke ushawe izulu. Ngase ngibuza ukuthi njengoba lokhu ngazalwa ngingakaze ngilifake leli ibhangela, kodwa lingakaze lingishaye izulu, manje njengokukholelwa kushembe kufanele ngiyeke ukukholelwa kushembe bese ngikholelwa ukuthi izulu ngikholelwa ukuthi ngizovikelwa yileli izulu ukuba ngingashawa, ngizovikelwa yileli ibhangela ukuthi ngingashawa izulu. Ngabuza ukuthi uwafundisane amaNazaretha uma ethengisa ibhangela entabeni kaJehova, ethi leli ibhangela elizosindisa abantu. Wasuka wangishiya wahamba. Engiqonde ukusho ukuthi uNkulunkulu uphakathi kwethu. Ngakho-ke ukuphila kwethu singabuye sikubhekise kwenye indawo.
Yikho-ke lo muzi igama lawo kusiphila ngezwi. Akuzugcina kuyigama, kodwa umele ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ukuthi yonke into yethu izophumelela ngezwi lezwi. Uthi unkosazana uma nizophiliswa amafutha namanzi, abantu abakwezinye izindawo abangeke bafinyelele la, nani ningeke nifike kubo, amanzi namafutha ayofika kanjani kubo? Sasibuzwa ingelosi ukuthi uma ingqondo yethu izothi sizophiliswa ngamanzi namafutha, njengoba leli bandla lizogcwala umhlaba wonke, abantu abangeke bekwazi ukuthola amafutha namanzi bayophila kanjani? Ithi-ke ingelosi kuyaye ukuthi uma ihambela imizi yamanye amaNazaretha ithole isimanga, abantu bafike bethatha amanzi noma amafutha noma bethatha amakhandlela ukuthi ngawo bavike izulu, kodwa kutholakala ukuthi laba abantu abathandazi, bazi ukuthi nje uma senginamanzi abusisiwe noma amafutha abusisiwe sekuphelile. Umuntu uthatha amanzi namafutha kodwa bese ecabanga ukuthi sekuyiwona uNkulunkulu wakhe. Ithi-ke ingelosi uNkulunkulu akasebenzi njengenyanga, uyakhonzwa, nokuphila okuvela kuye kuyakhonzelwa. Siyayikhumbula indaba kaMkhokheli ethi wathunywa inkosi ilanga esesevenda ukuba eyoxosha isilwane komunye umuzi. Lo muzi wawungowamaNazaretha, bena amafutha abusisiwe, kodwa lamafutha engabasebenzeli, engakwazi ukuphilisa umntwana owayegula kakhulu. Uthiye ubaba ilanga nalesi silwane sitholakala sidlala ngalamafutha, ngoba kuso afana nje namafutha onke. Lokhu kwakwenziwa ukuthi noma laba abantu bengamaNazaretha kodwa babengakugcini ubungcwele. Inkosi ilanga yabe isithuma umkhokheli ukuba eyokhipha lesi silwane, ukuthi amafutha namanzi omthandazo asebenze enziwa nguwe. Ngeke uthi ungenendaba nokukholwa bese ucabanga ukuthi uzophiliswa ngamafutha noma amanzi omthandazo. Ushembe engamphilisa umuntu ongakholwa ngamanzi noma ngamafutha, ngoba usuke efuna ukuba akholwe ngamandla akhe. Isikhathi esiningi ngangihlale ngizibuza ukuthi kuye kwenziwe yini ukuthi umuntu ongasilo iNazaretha aphiliswe ngamafutha namanzi, kodwa thina esingamaNazaretha isikhathi esiningi angasizi. Kusengcono la, kodwa khona isikhathi lapho impela sike saphila, noma sithi sithatha amafutha noma sithatha amanzi kuvele kufane. Kodwa umuntu ofikayo ethi ma ethatha amafutha noma amaphilisi enze imanga kuwo, kodwa engazenzi kithi thina singamaNazaretha. Ngithi niyakwazi lokho. Kodwa ngoba sesihlala nalo muntu wasezulwini, sesiyazi isizathu salokho. uJehova unguyise wabamkhonzayo. Umuntu ongakholwa ngokumshumayeza uNkulunkulu emshumaye. uJehova unguyise wabamkhonzayo. Umuntu ongakholwa ngokumshumayeza uNkulunkulu emshumayela ukuba akholwe. Wena okholiwe kodwa ungamkhonzi uJehova, naye uyokhohlwa nguwe. Anganoma niyezwa into engisho. Uma usukholiwe kodwa ungathandazi, ungenzi lutho,
uNkulunkulu uyakhohlwa nguwe ngoba uNkulunkulu ufuna ukuhlala ekhonzwa ngaso sonke isikhathi. Noma ngabe usukholiwe fanele uNkulunkulu uhlale umkhonza. Uma uthatha amafutha noma amanzi abusisiwe ufanele ungathi ngoba usuthole amafutha bese uvele uwagcoba njengawo wonke amafutha. Namanzi uwaphuze njengawo wonke amanzi. Noma lapho uNkulunkulu ekhona ufuna ukukhonzwa. Ngaphambi kokuthi uwaphuze amanzi abusisiwe noma amafutha kumele uzejwayeze ukuguqa uthandaze. Ucele uNkulunkulu ukuthi lamanzi akuphilise nalamafutha ekuphilise. Nawuzwa lokho. Ungavele uthatha amafutha nje waphuza uwadle noma amanzi waphuza. Thandaza. Ucele uNkulunkulu noma usuphuza amanzi abusisiwe. Thina ingilosi yasifundisa lokho. Asivele nje siphuze amanzi njengamanzi onke. Siyaguqa. Sikhulume noNkulunkulu sicele ukuba asiphilise. Ingilosi sifundisa lokho. Ukuthi noma amanzi ebusisiwe noma amafutha ebusisiwe kodwa uma siwathatha siwaphuza siyaguqa. Sikhulume noNkulunkulu bese siwaphuza ke. Ungathi ngoba amanzi noma amafutha abusisiwe bese uwaphuza sengathi uphuza iphilisi. Angithi iphilisi uvele uphuze nje. Ngaso sonke isikhathi uma usebenzisa amanzi noma amafutha uguqe uthandaza. Ucele ukuba amafutha noma amanzi akuphilise. Ngoba lawo mafutha ngokwemvelo yawo akaphilisi. Nalamanzi ngokwemvelo yawo akaphilisi. Kodwa kusuke kuphilisa umoya ongcwele osuke ukuwo. Kanjalo nakumaphilisi. La ekhaya sifundiswe ukuthi amaphilisi abusiswe bese ekuphilisa ngokomoya ongcwele. Ucele ukuba akube ngamaphilisi asezulwini. Angazi noma bonke abantu bakwazi lokho. Ukuthi amaphilisi noma amaphilisi ohlala uwaphuza noma ahlala waphuza. Amaphilisi kufanele uwalethe ebusiswe. Ukuze kube amaphilisi azokuphilisa ngokwasezulwini. Uthi Nkosi nanka amaphilisi engiwanikeze odokotela. Ngicela Nkosi ukuba unginikeze odokotela basezulwini kube yibona abangiphilisayo. Niyanibone nasebaphoyiseni siyasithi sicela ukuba uNkulunkulu elethe amaphoyisa asezulwini azongibhekela umuzi wami. Yonke into yethu sibeka uNkulunkulu ukuba yenziwe zithunywa zakhe. Ngakho ke akukhona ukuhlakanipha ukuthi ingilosi izoguqa ithandaze bese wena ucabanga ukuthi uzovele uphuze nje amanzi. Uthembe ukuphila ngokuthi abusisiwe. Kodwa wena ungakaze usihlanganise nalomthandazo. Siyasichaza ukuthi amanzi abusiswa ingilosi namafutha abusiswa ingilosi. Ingilosi iyayiguqa ithandaze ngokujulile. Manje nake asingasetshenzelwa ingilosi. Nawe uma uwaphuza lamanzi guqa uthandaze. Uthi Nkosi ngicela ukuba lamanzi engiphilise. uNkulunkulu uzokhumbula ukuthi lamanzi lana uyawazi ukuthi ngawa. Njengoba silapha nje sempini okufanele njalo silwele ukuyinqoba. Thina sihlaselwa nguSathane uqobo lwakhe. Akathumeli umuntu. Njengoba sihamba nengilosi noSathane naye uhamba nathi. Ngesinye isikhathi kwafika kithi unkosazana wabe sethi
kukhona indoda ekade ihamba imfuna isimcinge ebuhleni yanganithola yanifuna ekuphakameni yanganithola yanifuna ethembe ezinhle yanganithola kodwa isinifune yanifuna kodwa sinifune yanifuna yaze yanithola isinitholile manje asazanga ukuthi ingilosi iqonde ukuthini ngalenkulumo kodwa emva kwalokho save savukelwa ngamalunga ebandla esasiwathanda isimanga kwakungabavangeli nabashumayeli nabakhokheli bonke bavele bahlubuka angithanda ukukhuluma into eyenzekayo nokuthi yahlukumeza kanjani kwaphuma amalunga cishe ako 15 abangu-12 baphuma ngosuku olulodwa kwasho ukuthi leli bandla liyaphela ngoba babebizana saqala lapho uqonda ukuthi ingilosi ngenkathi ithi kunendoda esesifune yazi yasithola kanti isho into enjani abanye namanje angikholwa ukuthi kwafanele bephume kuleli bandla kodwa uSathane wabanqoba ngaphandle kwalokho kuleli bandla kwakuthi njalo ngomhlangano kufe umgcotshwa kufe lo okhuthele ukushumayela nesimethemba kakhulu kwafa umvangeli uDlamini waseGauteng owayekhuthalele ukushumayela isimanga eshumayela nasesitimeleni ngaleli vangeli lase-NCG washawa ngamaNazaretha asebuhleni bathatha isihlabelelo sakhe basikhipha ngefastela esitimela kwabonakala ukuthi usengozini yokuba bagcine bembulele lo mvangeli wavele wafa nje engazange wagula watholakala endlini yakhe engasakhulumi wavele wafa namanje asazi ukuthi wabulawa yini sase sihlale sishawa uvalo sazi ukuthi kothi kuphela unyaka singazi ukuthi ubani ozolandela ayikho impilo ebuhlungu njengaleyo sake sayiphila leyo mpilo yokuthi njalo ngomhlangano kufa umgcotho nalo ecabanga ukuthi hayi kusho ukuthi kule nhlangano elandelayo kulandela mina kodwa sesiqonda ukuthi sahlaselwa ngomubi lo owayelwa nomfundisi uKhathi sagcina sesiqonda lokho ukuthi kanti ngomubi lo osihlaselayo osibulalayo njengoba uKhathi umfundisi wachaza ukuba ayingekho ingilosi sasiyophela kodwa yathi akube nomnikelo nesiguqo sokuvikela abaholi baleli bandla kuba bangafi niyakhumbula lokho nempela ekwenzeni lo mnikelo sasinda sonke enqondo ukusho ukuthi sisempini kaSathane abanye abantu bayayibahlala belele bethi basempini kaSathane bengazi ukuthi impi kaSathane into enjani uma uSathane eseqondile akathumeli umuntu kodwa usifikela mathupha uwe alikho ibandla uSathane elimkhathazayo njengokuba khona kwaleli bandla emhlabeni wonke alikho ibandla lapho kufike khona ingilosi yazovuselela umthetho kaNkuluNkulu ngalo njengaleli ibandla lamaNazaretha kaNkuluNkulu
ngakho ke sihlale sikwazi lokho. Uma ngabe usathane eseqondile ukuqonda ngempela kwathi esikhathini esiphambili saba nomhlangano nabagcotshwa bonke ukuthi sivimbe le ndaba yokuthi kuvele kubekwa abagcotshwa ngendlela okuthengwa abagcotshwa base bebekwa ngokuba bekhiphe imali bekuthenga kuba abagcotshwa. Wayesethi baba uThingo asibe nomhlangano sikhulume ngalento. Ngase ngisukuma mina ngithi lokho kudala ukuthi amanazaretha asemaningi kakhulu, ubaba akasabaza abantu kanti ubaba ilanga wayibekela yena abagcotshwa. Manje ngenxa ukuthi amanazaretha asemaningi ubaba uThingo akakwazi ukuthi basibonke. Kwasukuma omunye umfundisi wathi ngiyamuzwa umvangelo umbanza uthi uthini, uthi umvangelo umbanza ubaba inyanga ezulu nobaba uThingo ziphukuphuku abakwazi ukubona. Umuntu wayebona kwakubaba ilanga kuphela. Ngakho ke ngiyawushiya lo mhlangano. Baba bathe abanye abantu hayibo umpanza kashongo lakho bathi usho njalo. Bavele basukuma bawushiya umhlangano waphela. Ngahamba kanti bathe besuka kimi babeqonda umhlangakazi. Beyotshela umhlangakazi ukuthi akahambe eyokusho kubaba ilanga ubaba uThingo ukuthi umhlangano awusaqhubekanga umpanzi uthuke ubaba uThingo nenyanga ezulu. Ngalala ngingayazi leyo nto kodwa kwathi ebusuku ngisedokodweni kwavele kwangena indoda emfantweni wesicaba yathi yahleka kakhulu yathi ngaze ngakuthola namhlanje. Hawu yathi mayithi ngaze ngakuthola ihleka yeza kimi yafika yagibela kimi yangixoba ngakhala kwakukhona umfundisi kwathola ukuthi umfundisi uyagula umpanza. Ngaze ngavuka wathi kwenzenja ngathi kungena indoda lapho iyangixoba ithi yazi yangithola. Kwathi kuseni ngathola ukuthi kanti kuhanjwe kwabikwa kuba uThingo ukuthi mina ngimthukile. Ngabike ngabizelwa umhlangano wonke ngaxoshwa kanjalo nje. Ngathi mase ngixoshiwe yafika futhi le ndoda. Sifika manje sengisekhaya. Namanje ivele ingene ngelokhu ngingazi ukuthi ingene kanjani. Ingene kodwa isicabheni kuvaliwe. Hayi ingene ngilele, ingene nje ngibhekile. Maye ingene into yokuqala ezwenza izohleka kakhulu ithi ngaze ngakuthola namhlanje. Bese iyangixoba. Cishe kwenzeka almost 5 days. Kwenzeka kanje. Ngolunye ubusuku yangixoba ngaze ngawa embhedeni. Ngathi mase ngiwile embhedeni inhliziyo yami yahlubuka kakhulu. Ngathi noma ngafa ngifuna ukuya ezulwini. Yahlubuka kakhulu. Ngase ngizwa umuntu ngezwe ukuthi ushembe. Ngilele lapha phansi. Wathi vuka uthathe ihlabelele bese uyathandaza. Ngamphendula kabi. Ngathi ngihlabelele siphi ihlabelele. Wathi leso oyothi mawuvula ihlabelele uhlangane naso. Kwathi angiphike ngase ngishonisa phansi inhliziyo ngase ngivuka. Ngase ngilayitha. Ngase ngithatha ihlabelelo. Ngathi manje sithatha ihlabelelo ngathi ngiyasivula kanje kwavele kwavuleka ihlabelelo 82. Sithi lesi sihlabelelo mangibe njengawe inkosi ekulungeni kwakho. Kuhle ngibe njengawe ekulungeni kwakho. Mangibe njengawe inkosi ngesikhathi zonke
ngibhekisise kahle ekuhambeni kwakho mangibe njengawe inkosi ekukhonzeni kwakho awesabanga lutho noma bekuhlupha mangibe njengawe inkosi noma bekuhlupha nasekufeni kwakho awushongo lutho mangibe njengawe inkosi ngaleyo umsebenzi yakho ngibheke ngiqonde ekuhambeni kwakho ilesi hlabelele ngathi mangivula ngasithola nathukuthela kakhulu mangivuka lesihlabelelo ngathi uthini lo muntu uthi angixole abantu bengavele bengisukele nje bese ngixola kanjani ngathi ayikho leyo ngangakaze ngisihlabelele lesihlabelelo ngaqala ukusibona ngangike ngisibona kodwa ngingaze sihlabelela kodwa ngase ngisihlabelela kwathi kuyofika uverse 4 umoya wami usuyavuka ukuthi ngiyaxola yagcina ngalolu suku lenkosi leyo ndoda ukuba engihlasele kodwa ngathi ngibona ngase ngishayelwa ucingo inkosi uDube yathi ubaba uThingo uthi akubuye esontweni uthi ke umfundisi inkosi uDube uthena ubaba uyibizile ubaba uThingo wathi lento eshiwo ngomvangeli uMpanza ingaba liqiniso kanjani kungavele kusukele nje umvangeli eme phambi kwabafundisi engithuke kanjani uthi wathi uthi uDube wathi hayi nami lento baba iyangixaka uthi wathi baba hayi sidlisa udala lapha biza umvangeli uMpanza ebuyele esontweni ngabuyela kanjalo ke esontweni kodwa ngizama ukutshengisa ukuthi uSathane uyakwazi ukubona wangixaka lo muntu emayithi kade ngangikufuna kodwa namhlanje nasengikutholile engigxoba ngenyawo ngoba wayazi ukuthi lento ekhulunywa kushembe kimi izogcina ingikhiphe esontweni wayesebona ukuthi izongikhipha esontweni kodwa nangempela ngaphuma esontweni ngikhushwa ileyo nto leyo ngithi lapha uSathane akathumela umuntu uyifikela yena futhi mase ukuhlukumeza yena uqobo lwakhe ngoba angimazi ukuthi lo muntu wayengena kanjani ngemfantu isicaba kodwa wayengena ngimbone engene ezimpukane kodwa bese ba umuntu mase ngaphakathi futhi ngangimbona ukuthi umuntu owubani kodwa ngazi ukuthi kwakwenzeka kanjani ukuthi bese ephenduka lo muntu mase esezongihlasela asiqhubeke ingilosi ifike yavusa ibandla lika baba mkhulu ubaba mkhulu wayivuse ibandla lakwaIsrael isahamba noJehova ngaso sonke isikhathi uma sifuna ukunqoba uSathane njengoba isifundiswa ingilosi sikunikelele lokho nanhloboni yezifo sinqoba ngomnikelo ngoba ngumnikelo wodwa esikwazi ngawo ukukhuluma noNkulunkulu umnewethu uyise kamfundisi uMpanza washonelwa zingane ezingu10 sasangana amakhanda kwakuthi nje uma umakoti ekhipha inzilo lokho sikwenza ngokuhlabela amadlozi kuhlabeke omunye umntwana kuphele izinsuku ezimbili ngolesithathu afe kodwa kwenzeka isimanga ingane eno5 years usenzeleni wavuka waxoxela umama indaba eyisimanga uthi lo mntwana kufike ushembe ubaba ilanga lapha ekhaya ehamba nesalukazi esimpofu lesalukazi kwakugogo unina kababa naso sasishone siyiNazaretha ubaba ilanga waya emathuneni asekhaya lengane yabona ubaba ilanga evala onke amathuna abe evulekile elandela lesalukazi ithike lengane wabe ubaba ilanga esethi angilitshele ukuthi njalo ngonyaka nihlangane nonke nabantwana benu
ninikelele nicele ukuba lingaphindi livuleke ithuna lokufa kwabantwana la ekhaya. Leyo nto sayitshelwa ingane na 5 years. Saqoqana sonke, siqoqwa ingane eno 5 years. Sanikela. Kwathi njalo ngonyaka sahlangana sinikelela ukuvala leli thuba. Akubuyanga kwaba nengane efayo kwampanza. Nami ngaganwa nomfowethu omncane waganwa. Asizange sibuye sibe nomntwana ofayo kuze kube namuhla. Njoba ngaze ngibe nomntwana ofayo. Angikwazi ukuthi ukhalwa kanjani ukhalela umntwana ofile nomfowethu omncane. Kodwa leli thuna lavalwa ubaba ilanga walivala umne wethu omdala. Nodadewabo bakamfundisi uMpanza baze bashona sebebadala, abanye sebeganile. Engikushoyo njengoba ingilosi ihlala isifundisa, singakudebeseli ukunikela uma sifuna ukunqoba uSathane osihlasela ngezindlela eziningi. Ngamanye amazwi ngichaza ukuthi lokhu ukuthi ukunikela uvale noma yini ngokunikela ayiqalanga ngoba sekukhona ingilosi. Futhi ngaleso sikhathi ingane ena 5 years yakhuluma ngobaba ilanga, angazi noma yike imbone yini ubaba ilanga. Yathi kufika ubaba ilanga wathi sihlale sinikela njalo ekupheleni konyaka. Ngampela sasesiqoqane sonke sinikele sivala leli thuna. Ukunikela kufundisa wena ukukholwa. Kodwa ukuvele uthathe amanzi noma amafutha kukodwa akusizilutho. Ngoba akukwenzi uhlale ukhuluma noNkulunkulu. uNkulunkulu akasiyo inyanga. Akazile uzophilisa inyama yomuntu bese kuphela lapho. Kodwa ufuna umphefumulo wakho. Ngokuphilisa ngamanzi ufuna wazi ukuthi ukhona. Futhi yonke into iyenzeka ngegama lakhe. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi abantu bamkhonze ngokugcina umthetho wakhe. Bemesabe bamdumise. Ngaso sonke isikhathi ebabone beseduze kwakhe. Kubalekile ukuthi uma ufuna ukusizwa nguNkulunkulu usifundise ukugcina umthetho wakhe. Ongenani usifundise ukuthandaza nokunikela. uNkulunkulu unguyise abamkhonzayo. Ngakho uma ufuna uNkulunkulu abe ngumthunzi wakho wokuphephela, mkhonze ngesikhathi sonke. Baningi abantu emhlabeni abaphilisayo. Benza yonke imilingo yokuphilisa abantu. NoSathane uyinyanga enkulu ekwazi ukwenza yonke imilingo ukuzuza abantu ngokubaphilisa. Kodwa akakho kwazi ukusa umuntu ezulwini ngaphandle kwaJehova yedwa. Thina ke silibandla elimemela abantu embusweni wezulu. Ithi ke ingilosi uma sizobuyisa ukukholwa kweqiniso akuphele ukuthembela emafutheni nasemanzini. Kodwa asiqonde ukuthi umuntu uphiliswa yizwi likaNkulunkulu. Asifane nabantu bakwaIsrayeli besahamba noNkulunkulu. Asibe noNkulunkulu ophilisa ngezwi. Nawe wazi ukuthi awuzuphiliswa ngamanzi. Ngoba ukufuna amanzi noma amafutha ukuthi ikuphilise kusho ukuthi ukukholwa kwethu akaqondi. Ngoba ukuseqinisweni amafutha asuke engakuphilisanga. Ileyo nto kufanele siyazi ukuthi amafutha asuke engakuphilisanga. Kodwa kusuke kwenzelwa wena ojwayele ukuphiliswa into ebambekayo. Siphiliswa nguJehova. Siphiliswa ulizwi, siphiliswa ngumoya ongcwele.
Ingilosi yathi ngoba ayikwazi ukusiyekisa amaphilisi, onke amaphilisi akalethwe esontweni abusiswe. Bese kucelwa uNkulunkulu ukuthi akube nguye osiphilisayo. Noma amaphilisi ekhona, kodwa siphiliswe uNkulunkulu. Kufana noma umuntu eyobeletha esibhedlela, usuke ezobelethiswa ngudokotela, kodwa siyasimcelele ukuba abelethiswe ngulizwi. Ngaso sonke isikhathi kuye ukuthi uma omama sebeyolibeletha bese becela isibusiso sokuba babelethe kahle. Kuye ukuthi noma sebebona kuba nzima ukubeletha bese bebika enkonzweni bese bebeletha kahle. Lokhu saqala lapha akho umama owakwabeletha kabi. Noma bezobeletha kabi kodwa uma ngabe sebikile lapha uyabeletha. Lokhu laqala leli bandla uNkulunkulu akakaze asishiye. Konke sicela egameni lakhe kuba impumelelo. Kodwa okufanele kuhlale kusengqondweni zethu ukuthi uNkulunkulu ufana newele. Akayibekezeleli into ongayifuni. Ukuze uNkulunkulu ahlale nathi esinike konke sicelayo, singalokothi senze into ezomenza asuke phakathi kwethu. Kuleli bandla singeni sangoma. Lokho abantu kumele bekwazi. Uma umuntu efuna ukuyeka ubungoma, kumele ekuyeke engakangeni ethempelini. Lokho kusho ukuthi uma ufuna ukushiya ubungoma, kumele ususe yonke into emele ubungoma emzimbeni wakho. Bese ubika ukuthi ubukade uyisangoma, kodwa manje usiyawudivorsa umoya wobungoma. Usukhetha umoya kaJehova ukuba kube yiwo okubusayo. Niyakuzwa lokho? Futhi uzimisele ukukwenza lokho. Ngoba umoya wobungoma uzokuzama ngayo yonke indlela ukukunqoba. Kodwa ngoJehova wena uzonqoba. Okumele abantu bakwazi ukuthi ubungoma asibelaphi. Ngoba kuyinkinga esukela ekukholweni kwakho. Nguwe ozelaphayo ngokuba wenze isahlukaniso nomoya wobungoma. Bese uzimisela ukubuswa ngomoya ongcwele. Kodwa abantu abaqonda ukuthi uNkulunkulu akakhonzwa ngomlomo kuphela. Kodwa ukhonzwa ngezenzo ezibonisa ukuthi usukushile okwasemhlabeni. Usuzimisele ukuphila impilo yasezulwini. Into yokuqala ekukholweni kweqiniso ukugcina isabatha. Awukwazi ukuthi ukholiwe uma ungagcini awukwazi ukuthi ukholiwe uma ungagcini isabatha. Okwesibili, ezulwini akugundwa. Ngakho awukwazi kuba ngongcwele uphucule ikhanda. Uma usabona ukuphucula ikhanda kuyinto ebalekile empilweni yakho, ungasihluphi ukuza kuleli bandla. Ngoba ezulwini akugundwa. Akulo usiko lwasezulwini ukuphucula ikhanda nesilevu. Lapha ngibala izinto ezilubala. Kodwa oyaye uzwe umuntu ethi, kompe angisezukugunda ikhanda lami. Kompe sekumele ngishiye islevu. Noma kompe sekumele ngigcine isabatha. Usathane uyaye enze into engekho ibe utho uma ekufuna. Okumele sikwazi ukuthi kuba bonke ubuhle basemhlabeni, akukho ubuhle ongabufanisa nombuso wezulu. Kodwa abantu bakhetha ukungangena ezulwini kunokugcina isabatha. Ukhetha ukulahlwa kunokuba ungaphuculi ikhanda lakho. Sikhuluma ngendaba yokuphila ngezwi likaJehova. Sesinobufakazi obuphathekayo ukuthi uJehova uNkulunkulu wethu ungumsindisi wenyama nomphefumulo.
bangaba khona onkulunkulu abasindisa inyama, kodwa munye umsindiso womphefumulo nguJehova kuphela. Amen. Okudinga ukwazi ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani bese ubambelela kulokho osukufundisiwe. Sibonile unkosazana esifundisa ukuthi singavikeleka kanjani ku-COVID-19. Nempela esithe uma sicela uNkulunkulu ukuthi akasindise sasinda sonke. Sibonile ukuthi unkosazana usifundiswe kanjani ukuthi sivale ithuna lokufa kubaholi bakuleli bandla. Okuthe uma sivala lavaleka leli thuna. Ngiyafisa kuba nginikeze isaluleko ngomnikelo esiubiza ngokuthi umshwalense. Lo mnikelo unikela kathathu ngonyaka, usuwonke ungu300 ngenyanga uma ngingaphosisi. Siunikela ngoJanuary, ngoJuly nangoOctober. Kodwa okubalekile ukuthi unikela nini. Umanje kodwa akubalekile ukuthi unikela nini. Umanje wazi ukuthi unikele kathathu ngonyaka. Lo mnikelo oqala ucela uNkulunkulu ukuthi singahambi emhlabeni sisebancane. Sihambe emhlabeni sesikhulile. Okwesibili ucela ukuthi uNkulunkulu ukuthi ungathi uma kufika isikhathi sokufa sigule kakhulu kodwa singafi. Kube sengathi khona isono esisenzile. Okwesithathu ucela uNkulunkulu ukuthi uma kufika isikhathi sokufa umoya wakho ungayithuneni, uvele uqonde ezulwini. Niyazi ukuthi unkosazana ukhulume kangakanani ngenkinga ongabhekana nayo uma ungathi ufa bese uyayithuneni. Kufana nokuthi uyesihogweni uma ufewa esithuneni. Ngakho kufanele ukuthi thina singamakholwa sicele ngomthandazo nangomnikelo ukuthi mangifa angayithuneni, angivele ngifela ngibheke ezulwini. Ngingahambi ngena kule mfula lena okuthiwa umuntu uya kuyo. Angivele ngithi ngiphuma nje umphefumulo kube sekuma ingilosi zingihlangabeze ngezulwini. Ileyo nto unkosazana usifundisela ukuthi siyenze. Lo mnikelo uqondene nomphefumulo wakho. Ungumshwalensi womphefumulo wakho. Kukuwena ukubona ukuthi kubalekile yini kuwe noma cha. Ngamanye amazwi akho umuntu ozokulandela okulandelela ukuthi nikela lo mnikelo ngoba ungomphefumulo wakho. Thina okwethu kuba sikufundise. Kunabantu ke abangasonti kuleli bandla abaye bebuze ukuthi nabo benganikela yini, bengawunikela yini lo mnikelo. Engizokusho kungumbono wami ngoba ingilosi ayikaze ikhulume lutho ngalokho. Angiboni ukuthi ukhona umuntu ongenqatshelwa ukunikela uma ecela into ethize ngawo, ngaphandle mhlawumbe uma exoshiwe noma emisiwe ebandleni. Ngoba awukwazi ukuthi uthi umisiwe noma uxoshiwe bese kwamukelwa umnikelo wakho. Ngiyethemba niyakwazi lokho. Abantu abangekho eduze nethempeli noma abangasonti kuleli bandla kufanele uthathe umnikelo wakho ubeke esosweni bese uthandaza ubikela uNkulunkulu ukuthi lo mnikelo uqondene nani. Bese uthatha lo mnikelo ufaka ebhange usubikile kuNkulunkulu ukuthi ngawo ucelani. Ufaka kwi-account yebandla abantu abaningi abayaziyo ngibhalile nala. Lo mnikelo uqondene nawe. Awuphoqe umuntu ngoba nguwe ofuna ukuphila. Nguwe ofuna ukuthi uma ufa uye ezulwini. Ingilosi ekwenzile ukusifundisa bese wena ke uyazinikelela ngokwesifiso sakho. Lokhu saqala lo mnikelo uJehova akaze asishiye. Zonke izinto ziyaye zihambe njengokucela kwethu. Asazi ke ukuthi uma usufile ngempela uyangena nezulwini.
kodwa thina akakaze kufike umuntu sofa lokusaqala lemnikelo. Kodwa okumele kucace ukuthi ngeke ukuthi ngoba use-NCG bese usetshenzelwa ilomnikelo kodwa wena ube ungazihluphi ngokunikela umphefumulo wakho, ukunikelela umphefumulo wakho. Engiqonda ukusho lapha ukuthi so far ukuthi singafi ungenzeki lutho kithi, uNkulunkulu usafuna sikholwe. Kodwa akuzukusho ukuthi uzothi njengoba ula e-NCG bese ungafi kodwa ungakaze ukunikelela ukuthi angafi. Bese ungafi kabuhlungu kodwa ungakaze ukunikelele lokho. Ngoba ukuthi ukunikelele noma ukunikelele kwazi wena. Umuntu nomuntu nguyena ozibonelayo isidingo somnikelo osuke uwenza ngoba usufundisiwe. Inkosi ibusise izwi layo. Amen. Nkosi yethu simagade